Lalela lapha mfowethu, sesambe sabheka, uyazazi yena wetrenda ku-Facebook azisali, samthola la sisakatrend ey'nsukwini eqala fana ekucingo, sisimthole qathatha uye lona. Ake sigijima kusemakhomenti mfowethu, kusenjalo nje, kunjalo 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 mfowethu, ngigijima nje nawe amakhomenti laphana. Uthi ubhotshabhotsha mthamisi laphana, umenzane Job VKT wasephela insini, uthi umkhize Prestige o-detective abayimele wasephela ihla. Kanti ushongo laphana Mntimande Brian Simpiwe uthi hawu hawu hawu, wazomdala umuntu wasefela ihlaya laphana. Uvusa impanza uthi ama-Hawks angekho emthethweni, amcinga azamthola. Ukhuluma indaba enkulu laphana mfowethu, enganulindani ngema uthena uma unganeliseki kamakhelwane wenza kanjena, mhlawumbe kamakhelwane kudliwa kangcono. Kanti laphana ukhuza umhlolo laphana uLithe Mlambo wathi hayi hayi hayi, naze na-wrong ezweni. Kanti intokazi laphana uBusi Khumalo uthena manje uselimale wanqunya umlenze yini? Ngakho uphendula laphana uLungisani Mthuza wathi nifanisa yena noma nifanisa idress ayinxibile. Ushume kakhulu laphana wemfowethu, engani usithema 7 uthena kanti yena vele ubeyaphi? Ushume kakhulu laphana mfowethu. Kanti uthobile laphana noMusa Zungu uthe oh my God. Ubongeka laphana Thembakazi wathi hayi guys, aninaphisi ibona kahle laphana wemfu ngacebisa ngoba hayi uma brother selphilakhi akafunanga ukusala, uthena hayi ngoba futhi I'm leaving this country, i-country enganamfihlo kanjena. Wasevela inhlaya wathi wenza into yakhe emfihlakaleni kodwa igcina isisobala. Waphendula laphana Hazel Khumalo wathi hayi, I can't stop laughing. Usivale nje mfowethu laphana uMandla Sithole vele wafaka leli khanda elitshele khona elithi hayi hayi, kwaze wamnandi ezweni.